uNkulunkulu akakulonde uphile uphushe uphumelele uphastor Winninge. Inamba isicelo nesifisa ukuthi isetshenziswa umuntu oyimember nonikelayo kuphela. So ngo9 ngiyakhola ntambama kuphela, Monday to Friday kuphela. Ungangi WhatsApp. Sheila Mwandla or Mawandla, Sheila Mawandla or Mwandla. Ubaba uShaka wasemanzini uchazane, ngiyabonga. Ukwazi nje ukubuza ngoShaka kodwa kubingelela akakwazi, ukucela akakwazi. Okay, ukwazi lokubonga. Yini uShaka is shark in English. It's what a shark, not uShaka wakaZulu. It's uShaka wasemanzini. So nasingakusho. Number 1, ngokwesintu mangaze uphupha uShaka kuwuPaul uhluma ungakwenzi lutho ngoba lokusho kungenzeka uyakhonjisa ukuthi ke wena umbethwe amakhosi asemanzini, ngakho ke uzohlonishwa uma esiyongisile, yabo, ngokuhamba kwesikhathi. Omunye umuntu kuyavela ke angababona uShaka noma uShaka ku omunye ibomba idlala nabo labo Shaka, uhleli nabo labo Shaka, uyababona labo Shaka, yena uyakhona uhamba nalamakhosi amanzi, amakhosi asemanzini, yabo. Number 3, kuyenzeka futhi umuphupho uShaka kubupha oluhle uma ungakwenzi lutho, ngoba lokho kungenzeka ukhonjisa ukuthi uzoba nenhlanhla kahle futhi ke udume uphinde uhlonishwe. Kepha kumele uzijwayeze ukuxhumana nemfula nezilwandle ngoba ke unesithunywa esikhulu futhi sinamandla sasemanzini, yabo. So uyakhonjisa ukuthi umsamo wakho lapha ulwandle kakhulukazi ngoba wena uhamba nani nesithunywa sasemanzini lisamakhosi. So number 3, kwesinye isikhathi omunye umuntu angayibheka nje uma uphupha uShaka kuyaba uphawu oluthuma ungakwenzi lutho lushuthi ngenzeka nje umuntu ophila nomuntu omkhulu noma labantu abakhulu abaphakeme futhi abahlonishwayo ngenxa ukuthi ke basesigabeni esiphezulu. So sometimes we by association, yeah, if you associated with abantu abakhulu, ikhulu eziphezulu, uyabona, ungayibona uhamba noShaka noma unoShaka because mlobo uphila nabantu abakhulu bangamakhosi abayizi ikhulu eziphezulu kuhulumeni, inkampani ezinkulu, uyabona. Kodwa 1 isidalo samakhosi, ilona imoya wamakhosi lasemanzini, uma ukwembethe ungababona uShaka. Ngabe isithunywa sasemanzini samakhosi amanzi ungayibona futhi nabo uShaka, uhleli nabo noma babona nje uShaka, yabona. Siyabona.